how serious everybody was. Everybody was serious over feeding. Nasekhonzeni kwethu asifuna ngaloo ndlela nasezulwini bazalwane iphakathi kwethu namayishangadaya elabona Masaya newekeshaya. Haleluya. Iphakathi kwethu into yasezulwini. Haleluya. Bazalwane, uNkulunkulu singamkhonzi angathi sise-restaurant nabahlobo kwethu khona celebrate birthday. uNkulunkulu ufuna sibe serious ekumkhonzeni, ngoba the more siba serious uNkulunkulu uyahandwa ngisho nezifo esegazini. Haleluya. Uma simesaba uNkulunkulu asimkhonzeni kuba ngathi wena. Haleluya. Webazalwane, nami ngikuthanda ukuhlabelela. Futhi ngiyahlabelela ngingena. Ngihlabelele ngilizwi izulu lingengakho. Haleluya. Kwangoma engathandi ukuhlabelela. Because uma ngihlabelela ngibona indlela yami yakomoya. Ngishaya. Oh God. Ngibona indlela yami yakomoya. Ngizibona ngihamba ngoba ngibafundisi. Ngiphethe lona lelizwi. Samuel. Kade ngithandaza izolo ukuthi Nkosi ngisize ngibe udikile ikhali zakho. Haleluya. Udikile ikhali umuntu ophatha izikhali. Owaziyo isikhali sokuthi sisebenza nini. Ungathi kufuneka i-AK yakhe 9mm. Haleluya. Kodwa udikile ikhali libuka i-target, how far it is. Bese khipha isikhali. Hallelujah. Oh God. Ngobazalwane, njengoba singabantu bakamoya babuzoni, asibhile le ndawana komoya. Khona into esebenziswa emagaraji ekuthiwa i-deep stick. Leyo check-a upetrol ukuthi igaraji linawo upetrol ungakanani uzosilasta insuku engaka. Webazalwane, nathi njengabantu bakamoya ibala i-deep stick yakho babumthini uchikwa. Give amaphi umoya. Give amaphi. Uyazi ukuthi ngilahlekelana kanjani nomoya. Uthi ngibuyelana kanjani. Ngibuyelana kanjani. Ngobazalwane, akekho umuntu oyokwa uma engadili impilo yakhe yako moya. Ungahleli uze ulahlekelane nempilo yakho yakomoya. Ulahlekelane nempilo yakho yakomoya. Into in the middle of the night uyizuvuka. Thandaza. Ngoba uma impilo yakho moya yokuthipila wakuthipilelwe uthi ezulwini ufike hlakelelwe la uhlabelele
Ula Maya Shakatai. Ula Saka. Ula Mesha. Ula Messiah. Goodbye. Oh God. Webazalwane. Izulu indawo yethu. Okufanele ukuthi bamfundisi usemhlabeni uyithethe. Noma evuka ukuvuselela. Yini manje? Uthi ngiyafaka usemhlabeni ngisebhedeni. Kodwa ngisezulwini. Hallelujah. Khona engiyila ngiyamtshela ngithi mina bengisenkonzweni. Ngamtshela nomhlabeleli okuhlatshelelo uthi nayi impilo yami usithabatha bese ngithi yonke imihla yonke indawo yasinikela. Hallelujah. Wavusa was not wrong. She was not wrong, but waking me up. Ngoba kwesikhathi kwangivuse le athi yini nathi ngibona clear ngiyabo ngoba sisempini bazalwane sisempini uma sihlehlisa lento kamoya sizokhulu futhi uNkulunkulu uhlakaniphile webazalwane is very wise. Ukakuthumele athi phuma uyothandaza. Kaze ngakhala ngililanga ngisentabeni. Webazalwane amazolo lathi ngihamba amadaka lafika kufana amazolo aphezulu amadaka. Lavula i-umbrella lathandaza. Ngezwa into yasezulwini yayazi mina abantu emjobayo lento lebethiwa izikisi lebefaka odobeni ukuze kwazi ukujijela udobo kude bese kuthatha udobo lufaka phansi ngezwa izikisi lakomoya insika lento kanti mina hayi Nkosi it's too much. Hallelujah. But uNkulunkulu wayazi ukuthi ngizekile. Angishonanga la ofuna uMama John. Bathiwa keze la ingane ihlushwa ngumoya. Mama John afona imali bathi hayi uphezele. Bathi hayi. Laba bathi ngathi mina ekuseni ngifundise lenkonzo uNkulunkulu wathi asabe kude. Umisalahlekela i-voice and we lose lalafasiko. uNkulunkulu webazalwane lento yokukholwa nokuthandaza lokade kushunyela akuboniseki. Ngitshela umuntu lokhu uyikholwa kodwa athi ngazongitshela akuboniseki. No akuboniseki. Unamasha masha
Release your spirit now. Move. Daya Shabbat. Daya. Menekea Mushegea Asai. We pray that you move. John chapter 11, verse 1. A man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary, and her sister Martha. This was the same Mary who massaged sheep in the Lord, filled with aromatic oil, and then wiped them with her hair. It was her brother Lazarus was sick. Okay? So we are full regarding this small course influenza. Amen. And so the sisters sent a word to Jesus. Master, the one you love so very much is sick. Hallelujah. But when Jesus received that letter, the one that you love very much is sick. Reading the Bible, he is saying 2 days more. Especially 2 days more. Endaweni ekade ekuyo umbuzo ukuthi lowo omthandayo uyagula. Umbiko ufika nje uJesu yazi ukuthi akona ngizababa. Kodwa iBhayibheli lithi wahlala 2 days more. Abesethi sekhabithu one athi bafundi bakhe asembeni ngifuna ukuyomvusa ngokumlele. Uthi ukuthi bafundi bakhe hayi uyomvusela ngokuba ulele uzovuka efine, because he thought ukuthi he's asleep. But uJesu ethola incwadi ethi lo mthandayo uyagula. Uthi lo kugula asikho okufa. Uthi indlela yokuthi inkazimulo kakhulu kumele ivele. Abafundi bakhe besethi uyahamba uya la ukulwa khona. Bathi akubuli ukuthi amaJuda afuna ukubulala. Khona engumthandayo okuthiwa uThomas, isingisi lithi okuthiwa uyiwena. Uthi yena hayi isibeni nakusiyofa ayona.
uJesu esehamba abazalwane eseya endaweni yesigameko la ugule kwaze kwashona khona ahambe lithi amakusha ivesi ukuthi wathi eselo 2 miles ukuthi afike kubokalazaro wase wakhona osukayo kubokalazaro watshela inkosi izithando babuza ukuthi inkosi isifikile around bashiya abakhalisayo webazalwane asifundeni nantselo uNkulunkulu athi ngisho ukuthi sithi sisengweni kodwa singamthuki uJesu enhliziyweni uthi kheli imoto ishayisile uphume ngaphandle kwayo ngoba ukubona okuhle okusuke sazuza singafani ingane liyathi ufuna 500 wathi ungayakhala wini ku500 kodwa ukuthi uyakhala kodwa thi angafiki lasikhala khona asimdumiseni uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ukhona bazalwane la ebusweni umdumise uNkulunkulu kungakathi asikho isimo obhekene naso ukhona iargument engiyithandayo mefika uMartha uthi uJesu Nkosi ukubukudwa na wethu akafana uJesu wakwenza ngamabomu ukuthi angabi esafana ngoba uthi kubafundi bakhe kube kuhle uLazaro washona ngingani ngoba njoba eshone ngina nami mina sengizophiwa new grounds to believe iyona into ebalekile ngemimangaliso ukuthi umazi uNkulunkulu ezimangaliso ephileni kwakho ngoba ubona abazalwane bekhonza uNkulunkulu ungathi uyadlawa because they don't want to see God's miracles noma bebona ababonisisi kodwa khona into engiyithandayo uma sekufika uMaria efika Jesu ufika the same statement sesikhamba kodwa i-attitude ayifani ilibabele uMartha wafika nje wathi inkosi nokuthi ukube kukhona bamnewethu afana ithi ngoMaria uMaria efika she wept khala phambi kukaJesu khala lithi nenkosi yakhuleka yagasaba ngeargument yayisithi ngibekephi haleluya ngibekephi haleluya sizwa nalabantu ababefike bezokhalisa ngoba kukhona ababhali abaFarisi ababezokhalisa bathi ngibuke ukukhala kwakhe ukube bemthanda yena okwazile uvulile ukuthabela ayikho nje into abengayenza akawanakanga nawo mazi uJesu ayiphendulanga leyo haleluya noma akakona into ayaziyo ngoJesu
khona into ayishoyo uthi ngiyazi ukuthi noma yini wempela uNkulunkulu akakwenzela. Hallelujah. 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 Webazalwa madoda asindaba amadoda ngenkulu. Waziwe nje ukuthi indoda ihofelekayo. Okufanele ufake igiyane kana ifake ibela. Ibize notiflock. Ayika. Hallelujah. Kodwa asaziwe ukuba nalo uNkulunkulu babuya. Hallelujah. Hallelujah. Saziwe ukuba nalo uNkulunkulu. Hallelujah. Wona into futhi engiyithandayo eshiwo uMartha umekhuluma ngomni wakhe. Uyiwe bathule njalo inkosi sithe nimbekeni. Uthi hayi sasiziwe esenyuka. Khona webazalwane izinto abantu human being ayenza aze aziwe ngayo kathi yiphuma. Uthi umwezalwane akuve kwisihamba yiphuma le. Umwezalwane avesifende yiphuma le. Kodwa uMartha umfowabo usemazisa ngento aseyiyo. Inkosi ayindaba ngokunuka kwakhe. Yathi fika nje yathi nimbekeni. Hallelujah. Nimbekeni. Befika abambeke khona ayisithi intshele libe kuyo. Mina ngifuna ukuphakathi. Bazalwane. Jesus Christ. Hallelujah. Oh God. Simuzwa uma sebesusitsha ememeza. Etinataro. Hallelujah. Wabazalwane. Kodwa ngiyaziyo emhlabeni. Kwangcono ungasindishi. Kodwa kwakuhle ngasindishi. Angibeke ngalendlela. Kwakuhle ngasindishi. Ngoba manje sengihamba nesikhala ongekho umuntu ongasikhala. Noma ngithanda manje ngokukhisa zabomeni ngoba ngidafikele ngokona angeke sangisa. Mina bazalwana ngithola experience. Ayikho ngaphansi kwethu omthunzi welanga ekwazi ukuvala isikhala sikaJesu. Futhi lento yesikhala sikaJesu iphungamazi. Ayishupa bazalwane. Uyishuphe. Soka isikuza mesisikhathi ngaphela ngeke kuze. Mabuya nje ngokuza uzosebenza abathi kube khona ivoice. Antiwe. Hallelujah. And nangazi ukwenzakalani. Wesisikhathi uphuma oshela. Ithi antiwe. Hallelujah. What was that one? Then you probably have to. Bangabona abanye onda. Angihusheyo. Nende buza ukuthi angiwe.
nami namhlanje uNkulunkulu ngicela bazalwane ukuyibeka kanje. I'm appealing before you. Hallelujah. Ukuthi ungasho ungadlule emhlabeni ukude nenkosi. Ungadluli uhlelile emseni. Yakenza wena kaNkulunkulu. Ungadluli. Kwesinye isikhathi ukubona lento engathi iyasinda lento yokholo ngoba iyakuvimbela kwezinye izinto. Kodwa mina ngizocela ungadluli ungamazi uJesu. Haleluya. Ungadluli. Abanye banekhono lokuziba. Banekhono. Ngizocela ungadluli ukude nenkosi. Abanye babenenhlanhla uNkulunkulu through things akhulume nabo. Athathe isikhathi ukuthi uphenduke. Ngoba ukhuluma naye babili akwazi ukuyicilezela lento ngenyawo agcine ephila futhi impilo efanayo. Wena mina ngizocela nje ukuthi ungavumi. Haleluya. Ungavumi. Avalele amehlo. Ngoba mina akukhulumi ngithi ahamba uye eThekwini. Ngikhuluma ngikuye uKristu. Amen. uJesu umsizi noma umsindisi wempilo yakho. Futhi ingafakaza ngikwawenza umehluko empilweni yakho. Esikwene kade ngiyisona, angisesona namanje. Angisesona. Bazalwane, uJesu wafika waqeda lento kuphela empilweni yakho. Nabe yakho ngakwenza. uJesu wafika waqeda nalento usaba ngayo. Bangize ngicamba amanga, uNkulunkulu ngayifuni ndaba yokukholwa, ngithanda ngona. Ngize ngicamba amanga ngidlule kwakho ukuthi ngibuye kakuseni, angisengiyo. Ngoba nabe ngiyobingelela athi uya ngigeswe abese izinto yakho ngihlala kahle ngoba ngidake gazi uJesu waqeda ngoba webazalwane khona ezinye izinto abanye abantu baphila befuna ukubulisa abanye abantu. Bengakukhuluze siyabonga. Haleluya. Ngayindaba nje ukhonilapha ukuthi unoyibani emhlabeni ngasekho. Ngeke usube nalentaba yokuvuswa. Kodwa asibenzeni uJesu umhlobo wethu kusesemini. Kusesemini sibenze umhlobo wethu. Haleluya. Ngoba nalaba webazalwane uJesu wayumhlobo wakho. Lo Maria bazalwane elithi iBhayibheli bachaza ngathi wasuka nawe kaJesu ngeenwele zakhe wasegcoba iperfume. Uma ufunda ngale perfume egcotshwe uJesu iBhayibheli it was
iprice yakho wamholo wonyaka. Yabona umholo wona lo ibonus yakhona it was equivalent to the person. And uJesu wenza sure ukuthi uma uthatha isikhathi sakho usinikela kuye, uthatha imoto yakho ugibelisa amasana, uvuka umuzi wakho uthi uzothanda zokuwo batho nemvuselelo mfana nabazalwane. uJesu akakushiyi engakhokhela. uJesu ukhokhela noshumayela ngabo. That is why sengiyathanda ukushumayela kabusuku. Dala lokuyinto lendaba nje nayo ukushumayela ngokushumayela. Bese kukhona futhi wayo uyasona. Kodwa lebazalwane sine i-lipstick yabo ibalulekile. Noma uyahlabelela, but hlabelela wena manje. Noma uyathandaza ngamanje. Nala uJesu nilibhadela njengoba ukuthi lokwesifazane wakho umzimba wami elungiselela ukumbela wami. Haleluya. Lokwesifazane wenza ngoba ethi ngibone umuntu engithunthwayo. Haleluya. Ngoba khona abantu abasindwayo, asindwe umuntu adwe imjunju eyedwa. Kodwa makhona kuJesu okhele ukuthi akhulule, okhele ukuthi athule utshwala, okhele ukuthi athwale umndeni wakho. Hayi akafunde. Kodwa ngizomela bazalwane ngimemela kuye uJesu. Ungalingi ufike isikhathi la uthiwa ngawe usekho. Amen. Ngilento bazalwane ethi phakathi kwami ukhona yini umuntu othi mina nginesimo esingivimbayo ukuthi ngisindiswe. Uma uNkulunkulu engagila lesi simo ngasindiswa.